Sanibonani MC Menzisto. Izingane zakwethu ngoba la siyakhana inhloso yakhona ukuthi sakhane. Nginombuzo la. Ngaphambi kokuthi kunodaba engizoza nalo manje. Oluthe ubalude. Kodwa ngaphambi kwalokho nginombuzo ukuthi bosisi nani bobhuti. Lo mbuzo ngiwubuza ngoba nezinye zezinto lezi ezisimple nje. Ezisimple kodwa okuzothi uma unganakile uyithola usubulela umuntu wahamba wayijele. Bosisi nani bobhuti wenze njani? Bosisi angiqale ngani bosisi? Wenze njani uma ushelwa umngane weboyfriend wakho? Umngane wendoda yakho, the closest friend. Evele nje akushele. Isiphi step sokuqala osithathayo? It's either ukusendela imessage noma ucela ukukubona uyakushela nje. Umngane wendoda owazi ukuthi bangabangani labantu basuka kude. Evele kutshela ukuthi uyakuthanda. Ngiyazi ukuthi uthandana nomngane wami kodwa nje mfethu ngiyacela indlela engikuthanda ngayo noma kusendela imessage or akusendele istep sokuqala osithathayo. Istep sokuqala osithathayo sisi esikutshelile umngane wendoda ukuthi uyakuthanda isiphi? Ngicela nezinsizwa zibeke umbono wazi ukuthi uma owesifazane isiphi istep sokuqala ekufanele sithathwe intombi yakho uma isishelwe umngane wakho. Nisuka kude nomngane ningabangani beqiniso, been friends for a very long time. Ebese umngane engenwa umoya ukuthi ashele intombi yakhe. Athi umama wengane yakho or ingodosi or umfazi. Isiphi step sokuqala kufanele sithathe owesifazane? Ngiyazi abaningi bazothi hayi ukutshela indoda. Mangishela nje umngane wendoda ngizotshela indoda yami. Yeah well but isiphi step sokuqala ekufanele sithathe umuntu wesifazane uma eseshelwe umngane wendoda yakhe? Thank you.